Babukeli nabathandi be-B2H TV, as we proceed to give you what you need, don't forget to subscribe, comment, like and share. Siphinde sinibingelele futhi la kwi episode yethu sekulo iprogram le noma uhlelo noma ishow ethi nansi indaba. Olwanamhlanje udaba ke lungomunye owumfo walapha eThembisa. Lo mfo waba nenhlanhla nje eyaphinde yaba ibhadi ngokushesha. Uthi wahlangana nomuntu wesifazane uthi wayothenga ayobheka ingubo yokulala. I think kwakuwubusika eyofuna nje ingubo yokulala. Mayengena kule sitolo angena kuso usizwa omunye usisi, yabo. Bese lo sisi yabo uma uthenga umuntu okusizayo lokho ethi ayinjani le injani le injani le, gcina mkhethelenya yathi lo mfo hayi inkulu leyo ngifuna encane ngoba ngilala ngedwa. Bese hleka lo sisi athi hayibo kwenzeka kanjani ulale wedwa umusha kangaka. Hayi ethi lo bhuti hayi izinkinga nje, uyabo. Gcina sekufika-ke ekuthenini lo athenge mayeqeda ecela inamba kulo sisi lo emnike. Mhlambe nosisi wayezwe ngoba ethi ulala yedwa wathi hayi yonke into i-right angimnike inamba. Mayemnika inamba kube right-ke kube ukuthi bafonelana. Gcine kube nesivumelwano abafika kuso-ke sezothanda. Uma kufika kule sivumelwano le ndoda le ike ibize lo sisi ukuthi efike kube ivakashele nangempela-ke kuhlanganwe emlande eze naye. Ilanga lokuqala ebuye futhi kuhambe isikhathi ebuye ngelanga lesibili. Leli langa lesibili esingathi yilo laba nebhadi lamosha okuningi kwalo mfo ngoba namanje leso simo akasilungisi. Uthi lo sisi lo wafika ngoba useyamazi umuntu wakhe, wafika emthengele utshwala. Kodwa vele-ke angithi uyamlanda khona umthole usethenge utshwala obuningi. Uthengele le ndoda le akaphuzi yena, uyazi umuntu wakhe uyaphuza. Hayi nangempela ngeke phela ehlale nje enotshwala ebiye kanjalo ethi hayi ngoba nginomuntu lo muntu usemjwayele vele yabo. Umuntu uma usumjwayele seke wafika ngithi before usethi hayi akunankinga noma engaphuza. Ithi le ndoda yaphuza ngendlela ukuthi yagcina engasazazi nokuthi uba igama. Kodwa manje futhi uthi okuyinkinga akaphuzanga ngaleyo ndlela yena mayesho, kodwa uthi ukudakwa kwakhe kwaba ngaphezulu kwendlela aphuze ngayo. Ngoba ngathi utshwala mhlawumbe akabujwayele kanti ubujwayele, kodwa wadakwa ngenye indlela ngoba uthi walala zwi ukusuka lapho nje isikhathi futhi adakwa ngaso yena. Walala kwaze kwasa nakhona futhi ekuseni wavuka lo sesehambile ngoba wa-understand-a ukuthi hayi futhi manje sekuthi vele uphuthume emsebenzini, yabo. Kodwa yena wathi mayemfonela wathi umvusile, wavuka lo wamtshela yahamba wathi akunankinga. Kodwa yena uthi akakukhumbuli lokho. Hhayi lo sisi wathatha ikanti inkathi ehamba uzovuka ekuseni noma khona ebusuku kulelele lo wahosha i-ID kuwo lethwa lo bhuti lo, uthatha i-ID wahamba nayo. Lo mfo engakunaki lokho. Uthi wayehambe mhlambe ngahamba angazi kwaphela isikhathi esingakanani ehambile, kodwa uthi kwaba zinsukwana emfonele mayemfonela ngoba ngela kuqala ilanga kwaba right. Mhlambe nangelesibili uthi kwaba right nje yonke into. Kwase kuphela insukwana basemtshela ukuthi uyashintsha la besebenzela khona bamyisa ePitoli. Athi akunankinga. Kuhambe lo bhuti lo akasamtholi efonini. Uyabona i-ID ngoba sekunamakhadi angithi uthola ukuthi ingaphansi amakhadi angaphezulu kuya ngokuthi unamakhadi amangaki. Lokho okusebenzisa isikhathi esiningi kwi-ID ikhadi nje lo sokugcina ngalo ulisebenzisa lona eliba ngaphezulu noma lojwayele ukulisebenzisa. Kwamshaya-ke ukuthi ngoba i-ID ayikho akakwazi ukubona ngoba vele akayisebenzisi isikhathi esiningi. I-ID vele usebenzisa uma ufuna mhlawumbe ukwenza ikhophi yayo noma into ekanjani. Mayebona ukuthi i-ID ayisekho ubona okay before lapho lo sisi lo ekhulume naye
emtshela ukuthi uyashintsha uye ePitoli eku-understand lokho engabi nankinga. Ethi laba aqashi bakhe laba ngoba usebenza kula bantu azi noma abawoPakistan noma abakobani, yabo labo bantu nje kodwa usebenza kubo. Uma eshintsha laphaya ebe umuntu wePitoli, uma emfonela-ke ngenkathi esethi uyashintsha ePitoli, uma esemfonela uselokhu ethi ubhizi egcine engasamtholi efonini uma emfonela lo bhuti lo. Efika emsebenzini ngoba emfonela esendlini kanti ngathi ubesemblockile kule namba. Uma efika emsebenzini afike amzame ngenye inamba, aboleke ifoni amfonele. Uma ezwa ukuthi uyena ethi hello, yabo umuntu uma ungamuzwa noma ungafuna ukukhuluma nalo ukuthi awumuzwa, it's either uyayivala ifoni noma uyayivala wena ngoba phela nizwana. And lo le foni uyibolekile ayivale ifoni ephinde eqale phansi ethi hello, angithi usebonile ukuthi kubuya le namba, elokhu ethi hello, angikuzwa, ebona ukuthi hayi la kunenkinga. Alinde i-off, uma i-offer lapha emsebenzini wakhe ebuze ukuthi ubani ugcine nini ukuba khona futhi la asebenzela khona ngoba uthi useshintshelwe ePitoli. Ubuza komunye osebenza khona, uyasazi le sitolo akuso? Athi lona no, angazi la khona futhi la angaze ngizwe ukuthi kunesitolo ePitoli ngoba thina ngenkathi ehamba wasitshela ukuthi uya-resign phela, wathi nje uyayeka useyobheka kwezinye iy'ndawo. Ayi kumdideke lo mfo ukuthi lo muntu ngoba phela uthe yena uyosebenzela ePitoli vele ebona ukuthi kushuthi ubengikhohlisa, engabi nankinga akayitshela ukuthi vele kushuthi bekuyindlela yokuthi useyamala, yabo. Hhayi kuhamba isikhathi lo mfo ebona ukuthi hayi bo i-ID yami ayikho, ehambe-ke eyokwenza affidavit emaphoyiseni bese eya kwa-Home Affairs. Kwa-Home Affairs uma efika nje uthola ukuthi ushadile. Sethola ukuthi ushadile manje adideke, and uma ethi uyabheka la isikhathi ebona ukuthi yazi yiso lesikhathi lezi insukwana nje wakade kuvakashele umuntu ngaso, uyabo. Lo sisi lo wayekade evakashile akayena umuntu wala ezweni owokufika wangaphandle, okusho ukuthi wathatha wayevele nje ebheka i-victim yena azoyithathela i-ID, engafuni ethandwe, efuna ukuthi ethole umuntu azokwazi ukuthi amtshontshele i-ID bese eyoshada ngendlela ashada. Ngisho ukuthi wayeseno-connection indlela thize wakwenza lokho, wayishadisa-ke lo mfo. Usenaleyo nkinga nje kumanje ukuthi usele ushadile, kwalo muntu ashade naye amazi. Igama ayitshelwe lona lapha, elinye igama ayitshelwe lo sisi. Konke nje okwakhe manje akusaqondanga. Uyazi yena ukuthi ubengasiye umuntu wala, kodwa ubengazi ukuthi angenza into enjalo. Kodwa manje sayabona ukuthi ukulahleka i-ID kuhambisana nakho lokushada, yabo. Okusho ukuthi lo muntu beyifundela nje ubuzwe bala sorry, beyifundela nje ubuzwe bala ukuze ezoshada. Ihamba kanjalo i-ID. Kumanje nje lo mfo ulwa nendlela-ke yokuthi abe free, a-divorce. Ubefisa nje naye futhi ukuthi ngathi angayikhulumela la kwi-channel yethu, ngakho ukuthi esitshele ukuthi siqaphele singabantu, izinto ey'njengalezo ziyenzeka kakhulu ngoba nje kwenzekile kuye. I-ID yakhe yantshontshwa, lo muntu wayeshadisa ngo-connection bakhe, yabo. Kumanje nje ulwa nendlela-ke yokuthi ebuyele back ebesingile, yabo. Ilokho nje, lolo nje udaba lwanamhlanje engithi anginazise lona ukuthi bafethu asiqaphele kubi la ngaphandle. Ama-ID nje kakhulu uqaphele, ungaveli nje uyibeka isinombe kanjani futhi khona uma uvakashela. Ngisho kathiwa umuntu wala kodwa nje i-ID enye yezinto bafethu eziba inkinga kakhulu, yabo. Hhayi lolo nje udaba esiniphathele lona ababukeli nabathandi be-B2H TV namhlanje. As we proceed to give you what you need, don't forget to subscribe, comment, like and share. Lo What Cash, le i-B2H TV sithi nansi indaba. Ningakhohlwa futhi sekhona ezinye iy'nhlelo zonke enizaziyo ze-B2H TV zisaqhubeka, azimile zikhona, sekhona nje si-B2H TV. Sibonge-ke i-support yenu, ukuqhubeka nje nisibuke, ni-subscribe, ni-comment and like. Sibonga kakhulu emakhaya, nibe right. Siphinde sihlangane kwi-episode elandelayo.